Ngibonge kuwethabile ngentamba bese nginibingelela nonke ababukeli emakhaya kuphinda kuphambukele khona Umhlahlo Wesimo Sezulu ngalesi sikhathi kulesihlanu lokuqala onyakeni zenhlanu kuma singanibukela ke subhe Umhlahlo Wesimo Sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa kanjalo nakusasa soqaphela mbukeli ngempethile imbozile ngamafizulu kulo lonke elihle kakhulu esilakhele chama njalo songena endaweni esempumalanga yezwe ama njalo uyofika njalo endaweni esiphakeme ngalokho liphumile inhlamvelanga kakhulukazi lapha ko Crackdock chama njalo sofika lapha ko Bushford West mbukeli naku Umhlahlo Wesimo Sezulu ngokuma kwazo ifundazwe ngaphethe imi kanjani Eastern Cape mbukeli makusho gqola umlomo imbozile ke izulu endaweni eziningi ngaphandle nje wendawo esikhona lapha ko Crackdock nakhona lapha ko Grafi iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa kuye lapha no 16 no 17 sama njalo sofika lapha ku 17 naye lapha u 37 ko Grafi ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu mbukele Free State khona ke sobe limboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe amaze ukushisa amakhona lapha ko Sasolburg akuye lapha u 16 sofika ku 30 ebekuye lapha u 17 no 32 mawukhona lapha ko Velkom bese ngibheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa mawukhona lapha Western Cape mbukele makusho gqola umlomo imbozile izulu endaweni eziningi ngaphandle nje wakhona lapha Bushford West iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa akuye lapha u19 sofika lapha kuye u34 ko George limbozile mbukeli izulu sobusuqaphela ukuthi limi kanjani izulu kusasa bakhona Northern Cape nakhona mbukeli makusho ukuthi limbozile izulu endaweni eningi esifundazwe ngaphandle kwendawo esikhona lapha ko Sutherland iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa ku 11 no 27 ko Cavinia akuye lapha u13 no 29 limbozile mbukeli izulu ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa North West izobe limbozile mbukeli izulu kuso sonke isifundazwe obheka amazinga okushisa amakhona ko Morolenga akuye lapha u20 no 35 ebekuye lapha u18 no 33 mako Vryburg lishisele emafini izulu mali njalo ngiyabheka nje ukuthi limi kanjani izulu kusasa mbukeli khona la eGauteng ngiqala nje ngisho ukuthi siza emoyeni la eGauteng layithela mbukeli izulu ezindaweni eziningi esifundazweni amaze ukushisa ePretoria kuye lapha u17 sofika ku30 Johannesburg akuye lapha u15 lapha u38 ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa makhona eLimpopo mbukeli mankusho ogcwele umlomo ukuthi limbozile izulu kuso sonke isifundazwe obheka amazinga akho ukushisa makhona koMosini akuye lapha u21 sofika ku33 kanti kokuthoya ndo akuye lapha u19 sofika lapha kuye u32 empumalanga lindela mbukeli izulu kusasa zobe limbozile amazinga okushisa makhona koSandton akuye lapha u13 sofika ku31 emelo akuye lapha u12 no 28 zobe lithela izulu mbukeli emalahleni akuye lapha u14 no 27 kusasa kwaZulu Natal mbukeli kuzobe limbozile izulu uhamba kwalusuku zobe lithela ngempela mbukeli izulu esifundazweni obheke nje kuma khona lapha Newcastle akuye lapha u12 naye u34 Vryheid ehlobane enquthe babanangu akuye lapha u15 lapha u33 mina ngithi nonke emakhaya inkosi yenu.